South Africa sanibingelela bafethu. Namhlanje kumhla ka-20 kuMeyi 2026 sinibingelela ke nje sisendleleni ohambeni ke olubheke ngapha endaweni yaseMtuba. Lapho siya khona nje ekseni singapha nje eMthunzi njengamanje kodwa ke siyadlula nje bangisho siye eMtuba. Sihamba ke ngodaba bafethu ke oluthusayo nolungakholakali kodwa likhona ngenza kwethu ke ngaphansi kwenhlangano Ithuleleni kwingosi ethi ke abantu bayagula. Siyacela ke nawe ukuthi usubscribe ungene kulelo page lelo lapha ku YouTube lithi ke abantu bayagula. Siyazi ukuthi abantu baze uthi khona uThuleleni TV but sicela ukuthi niye ngale niyo subscribe khona ke ipage lethu ke. Udaba esihamba ngalo bafethu udaba olubhlungu luka dadewethu ona 31 years iminyaka. Kodwa sikhuluma nje usesesimeni sokuthi usephila njengomuntu ongazi ukuthi ubheke ko 95 years iminyaka njengamanje. Nesimo somzimba wonke indlela aseguge ngayo okusolakala ukuthi kwaba khona umuntu wangaphandle athandana naye okusolakala ngazuthi ke uyena ngathi bathi ke wamenza lokho amenza khona ke ngokuthakatha ke indlela athakathwa ngayo ngoba ngathi kwaba nomuntu ajola naye wangaphandle emva kwalokho lo muntu wanyamalala usisi ke waqala ke lempilo ukuthi kushintsha umzimba wakhe ke uthathe isimo sokuba umuntu osemdala wesimame osebheka impela empeshenini indlela abukeka njengamanje ungaphezulu ngisho kamama wakhe omzalayo umama wakhe ungazi ukuthi uyena omusha mhlawumbe bayalamana uma babheka kanti cha ingane le ineminyaka nje u31 isimo sogula abhekene naso ke isona bacela ukuthi ke sisuke ngapha eThekwini sibheke khona le sizombona sibone ukuthi ke yini mhlambe ke iSouth Africa engakwazi ukuthi imenzele khona kulesi simo abhekene naso ke ngane zakwethu ke ngiyabonga njengamanje siyacela ukuthi nize nisijoyine sihambe siyobona lesi simo sikadadewethu oseMtuba. South Africa sabingelela kuphi nakuphi khona ngendawo nibingela uThuleleni ke igama lenhlangano esivela kuyo ke iThuleleni organization ke sinibela ngaphansi kwengosi ke ehloko sithi ke abantu bayagula ke okuyingosi ke ebhekene ke nezicelo zalabantu ke abasuke belethe isicelo kuthina ngosizo lwezempilo ke ngezifo ezahlukahlukene esuke zibaphethe ke siyacela ke nawe lapha ekhaya uma mhlambe kuyingosi ongakayazi uhamba uyibheke lapha na ku YouTube channel ethi ke abantu bayagula ke usubscribe ke ulinde nje khona ila khona sizobe onke amakhesi from now on kuyale phambili abantu abagula esobe siwafaka khona because siyazi abantu abaningi bazi ukuthi khona iThuleleni TV iseceleni yona but ke le engosi ethi abantu bayagula ibhekene nje specifically nje ngqo nabantu ke abagulayo namhlanje ke ngenza kwethu ke singapha eMtuba kumhla ka-20 kuMeyi 2026 ke singapha eMtuba sibiziwe la bafowethu South Africa sibiziwe la muzwakithi ngesimo ke esithusayo nesingajwayelekile nesingakholakali sadadewethu ke okhona lapha ekhaya neminyaka emincane ke eyama31 but ke isimo asephila kuso icondition yakhe usefana nomuntu ke oseneminyaka mhlambe engamashumi ayishagalolunye kuyale phambili udadewethu ke ukhona uyena lo sesenta ke bese kuba ke umama omzalayo ngale esandleni sami sakunxele ngale phesheya sizela ekhaya ke ukuthi kuzozwa ukuthi ke bakhala ngani kwenzakalani usisuza abe kule condition ekuyona sizoqala nje qhamuka simukele ke uma wakhe sizwe ke ukuthi ke umama kwenzakalani sawubona mama. Yebo. Siyaphila njani ma? Siyaphila njani? Siyaphila umama ubani? Umama uManhleko. Manhleko? Yebo. Kephi? Ekhaya kusendaweni esisuke eMdletseni. La sikhona sikephi la ma? La ngisekhula village. Sekhula village? Edukuduku. Edukuduku? Yebo. Yebo, udadewethu ubani? Igama nguSinenhlahla Khoza. Oh, uNanhla Khoza. Sinenhlahla Khoza. Uneminyaka emingaki sisi? Ina 31. 31 years? Yebo. Okay. Mama undodakazi wakho? Undodakazi wami ukugcina. Yebo, kwenzakalani ma? Inkinga kulo mntwana angazi impela lo mntwana uqale kwangathi kukhona okumvela ebusweni kwaba sathatha njengehlungu kodwa hayi sabona kungasisona isihlungu
uthe suke wayingenelwa ukuphalaza okwakungapheli ngicabanga kusanda kuphela kuqeda unyaka ayilokhu ephalaza kungahlali lutho esiswini mayedla kungahlali lutho esiswini mayedla njalo nje kungahlali lutho esiswini kwaba kumngena kugula umngena ngakhona kwangena izifo zonke uney'nhlungu manje akakwazi nakwenzani zobe seze wanqubeka nokuhamba nje. Isimo somzimba sishintshwa yini ma? Waseshintsha-ke nje angimazi wayishintshela nje njengoba nje senjena vele wayishintshe nje wayibona nayo usishintshile sabe sethuka waze wabona la ingane yakhe impela incane ukuthi umama yamesaba ukuthi nangumama eshintsha kodwa manje isimjwayele. Odokotela bathini ma? Udokotela Akayichazi. kade ngicine kuya esibhedlela. Udokotela wathi ama-jeans wathi kodwa ngeke kusalapheka ngoba ama-jeans adameja yonke into esemzimbeni. So iwona nabo ngeke beze bekhona ukungisiza ngalutho ngoba lezi zinto abazazi bavame ukuzazela le emazweni angaphandle. Ubona izinto ey'kanje ayikho into abangangisiza ngayo kodwa into edameja isikhumba nezinye izinto njengoba izinto zami zonke edamejekile inhliziyo ivuvukele yiwo ama-jeans. Okay. Bengisakumama kodwa kulungile ngicela sesingene kona dadewethu ke sithole ingqikithi yonke ukuthi ke lokhu kugula kuqhamukaphi nokuthi ke ukhulele lapha ekhaya vele wahlala la ukugula kukuthole lapha ekhaya. Ukukhula angikhulelanga la ekhaya ngifike la sengikhulile Yebo. kodwa ukugula futhi kungithole sengila ekhaya. Masihamba lapha abamanga babonayo bathi ilumbo cause baningi abantu sesibahambile kodwa futhi nakhona basisiza. Abanye bathi ngathwetshulwa abanye bathi ngathweswa isilwane. Omunye uthi cause nginane isigaxa siqhoboshile nje la engazi ukuthi sani. Omunye wathi ilumbo ngakuthola kumuntu engangikade ngithandana naye. Shuthi wayekade ecushiwe waqamba amanga ukuthi akanayo umuntu kanti unayo umuntu. Angazi noma wayeqinisile ngempela yini kodwa nje zona zinto ebavame ukuzisho lezo-ke. Ilumbo, umeqo, ukuthwetshulwa. Okay. Udadewenu nangu lo oganele obesithinda. Sisihle. Yes ngoba lokho esenda ama-voice note sichazile ngodaba lakhe ecelele usizo. Siya kule othi uyivezwa abantu ke laba kuthiwa abanamanga ababonayo singakuboni thina abanye babo yabo. Njoba nawe usho uthi bathi ukhona nomuntu obonayo ebudlaneni sisa. Akekho kwamanje ngaphandle kwalo engagcina ngayo kuthiwa ngakuthatha kuyena. Ngisho impela uyagcina ngayo. Inkinga ukuthi angimazi. Owaphi nihlangana kanjani manje? Sahlala sebenza nami ngisebenza. Nisebenzela kephi? Bengisebenza la eSenlusha. Kwakungowakephi lo muntu? Wathi umsuthu ngowaseLimpopo kodwa unomuzi Stenga. Okay. So wathi akathanda namuntu ngoba vele nami ngangisingile ngaleso sikhathi ngifuna ukumove on. So ngamove on ke naye ngazi ukuthi akathanda namuntu kodwa wayeshila ukuthi unengane ezimbili uma wengane sibahlukana naye. Yeah. Yebo. So ke sambatha ke lelo suku olodwa lolo. Ngagula angazi kwenzakalani nami kodwa mangiya laba bamanga bathi umuntu engathandana naye cause yena umuntu engagcina ngithandana naye uyena kuphela engimaziyo. And mabesho bathi lento engayithatha kulo muntu lo umuthi babemlokhu nje ngawo akusiwona umuthi wala umuthi abawulanda emazweni. So nami ngangingazi ngangithi ngimuva on ngiqala relationship nomuntu ngoba naye ethi ufuna ukuqala phansi impilo kodwa ngangingazi ukuthi yena ungiqambela amanga.
kanti ukhona athandana naye shuthi umuntu wakhe wayemcuphile. Ngeke ngize ngazi noma iqiniso ngempela noma kanjani cause lokho-ke ukuthi ukugula ilumbo leli enginalo akuthatha kumuntu wesilisa. Kodwa-ke kungena kwami kugula-ke ngaze ngaba nje. Angikhoni ukusizakala kubantu besizulu bahambile inqwaba. Abanye bathi ngangena umuntu omdala, isithunywa somuntu omdala osekhulile. Abanye bathi moya nakho ukuthwetshulwa lokhu. Bayakubani ukuthi ngathiwe sisilwane kodwa futhi akekho khonayo ukungisiza. Uneminyaka mingaki manje? Ngina 31 ngazalwa mhla ka 3 July 95. Okay. Ngicela sibuyele kuyena la, ufuna ukugxila kuyona le yalo muntu lo. Engcine nithandana naye. Unambatha kanye naye waqhubeka wambona yena emsebenzini ukuthi nakho nginenkinga la ngiyagula. Cause ngangazi ukuthi kwenzakalani. So ngabe sengiyeka mina emsebenzini. Cause bese singasa communicate. Angazi kwenzakalani cause sambatha nje wawumuntu yabo lento yokuzibana ukuthi wathula nami ngathula. Kwathi ngelinye ilanga ngena ku WhatsApp ngambona epostile nomuntu wakhe. So ngangafuna ukukhuluma nami ngafetane ngayithulela cause ngabona ukuthi shuthi vele wayengiqambela mangimayethi akanayo umuntu. Okumboneni ngokwenyama mhlambe ubusakwazi ukumbona emsebenzini before yeke? Bengasamboni. Wamgcina nini? Amgcina ngawo 2022 ngiqala ukugula. Angiphindanga ngambona. Ukuthi ngifuna ukuthi kungaconfuseki because udadewenu uthe wambatha naye emva kwalokho ngakusasa anisamthuli. Hayi ngikhuluma naye kodwa nje kwaba khona lento yokuthi abona kwesinye isikhathi ukuthi wayezengonto wayekade ezengayo ukuthi wayengangithandi ke yena. Wayefuna khona ukubatha kodwa nje after that sesimbathile akubanga khona nje lokho ukuqhubeka ukuthi bekhombisa ukuthi uyangithanda. Wabe sengiziba engasafoni mangimfonela engafoni emakuthi uhambile waya emzini wakhe lo Sesteng. Mangimfonela ngingamtholi ebe nama excuse. Udabuka elisotho koLimpopo? Yebo athi ngowase Limpopo kodwa unomuzi la Stenga kodwa ke ngangakaze ngiye ngoba ngangikade ngisaba uma so sasiya la ahlala khona la emsebenzini ngoba wayenendlu ngaphakathi emsebenzini ngaleso sikhathi. Namthola? Angizwa. Anikaze niphindeke nikwazi ukuthi nimthola? Siphinde ngasa-communicate ngoba nami ngabe sengilahlekelwa ifoni. Ngangikade ngisebenzisa ngaleso sikhathi leso. Angiphindanga ngazi ngayo ukuthi uphi kanjani. Siphindanga nje sa-communicate. Okay. South Africa sisenyangeni ye-Africa Month okuyinyanga-ke yase-Afrika la khona-ke kubongazwa-ke izwekazi lase-Afrika-ke. So-ke kuningi-ke kodwa kwenzeka kwemigubho-ke eyenziwayo-ke kuhlelwa nawo uhulumeni ngokwamazwe abo ngokuhlukana ukuthi kugujwe-ke i-Afrika. Thina-ke njengenhlangano iThuleni sike sahlela ukuthi-ke asike sibe neprogram esoba ngomhla ka-27 kule nyanga la khona sizoveza-ke abantu abagulayo ngezifo ezahlukahlukene ngoba kuye kuvele lokho ukukhuluma ukuthi-ke uma siposta umuntu uzobe ethi naye ilumbo leli la ngaphandle oxa ukuthi-ke uma kuyilumbo la ngaphandle sililapha kanjani. Yes, South Africa-ke ivuleleke kakhulu imingcele yethu bangena abantu bangaphandle kungena abantu abarayithi nabagangile nabakhohlakele. So-ke kuningi ngempela okuvelayo kuyizifo manje ezinye singaziqondi esizibona manje njengoba nosisi nje ekhomba ngapha ukuthi umuntu ethandana naye wangala. Yikho-ke sithe-ke sibe nalolu hlelo la khona sizodiscussa khona ukuthi-ke ezi-Afrika mhlawumbe kuphi okungenzakala mhlawumbe ukuthi sikwazi ukuthi-ke litholakale ukwelapheka ngokwehlukana kwamazwe ase-Afrika uma ngabe kuwukuthi ukugula okukhonjwayo yilokhu okwenziwa ngabantu ngokwamakhambi ngoba amakhambi awafani nokuganga kwabantu akufani. Siphinde-ke futhi sibe neversion leyo ukuthi odokotela abashilo bathi ama-genes akhe
usisi ukuthi iwona akasefelile therefore akusekho kusangenzeka. Yikho bengithi nje angeke ngimbuze kakhulu ngale esisuka kuyona ngoba iyona ebilokhu ilethwa kumina as ngama voice note ukuthi ke imbangela yokugula kwakho usisi yasuka kephi, but nawe nawe uyaconfirm ukuthi ke ukhona ngempela indida umuntu ayimbathe naye ke abantu akade bebahamba ababonayo bebekhomba khona ukuthi ke umuntu owaganga ngaye noma wayegangiwe yena wesembatha naye wesithula kutholayo esingazi ukuthi ikhona kuphi kokuyikhona khona ngempela. But ke okwethu la sizocela ke usizo ukuthi usisi makukhona okusangenzeka siyacela ukuthi kuvele mhlambe kuzanywe imizamo kuzanywe kuhlulekiwe. Dadewethu ngicela ukubuyela kuwena, so wena usafisa ukuthi atholakale lo muntu lo owambathe naye ukuze mhlambe nakhona ukwazi nani ukuthi nibuzele ukuthi ngabe ngempela mhlambe ukugula kwaqhamuka naye noma mhlambe sizoma ngodokotela? Bengifisa nakho ukwazi kodwa bekusifisa sami mangathola ukulapheka ngoba kuyafana ubhuti ngisho singamthola ngekazazi angisize ngalutho vele kodwa naye uyafuneka ukuze sazi ukuthi uyazi yini ngalento le mhlambe akazi mhlambe uyazi wathula ngayibomu akekho umuntu owaziyo. Yeah, okay. South Africa ayikho ke indlela esizokwenza ngayo because ke njengoba usisesho ukuthi ke akasamtholi ocingweni akasaziwa nala emsebenzini thaka akasekho siza ngithi angimazi noma usasebenza noma asasebenzi yini. We only ukuthi ke singamention mhlambe ke igama lakhe ukuze mhlambe naye akwazi ukuthi ma bekhona abamaziyo noma yena mhlambe ekubona lokho akwazi ukuthi avele mhlambe ke axhumane nawe sisi ukuze mhlambe kwazi ukuthi naye uma kuukuthi ngempela uhamba nokugula mhlambe yenogangayo or else mhlambe uyahamba akazazi ukuthi mhlambe usetshenziswe akwazi ukuthi phela angaqhubeki mhlambe naye kanti ufakela abantu abanye futhi ukugula ngelinganisa. Angisho ukuthi ufakela abantu yena ufaka abantu ukugula but azazi ngoba inkinga eba khona ukuthi mase setshenziwe ngalento abagangayo usuke ungazazi wena but ungaqhubeka kwambatha nabantu kanti usahamba nje uspreada ukufa makuthi wena yebo. So ke sophoqa ukuthi sigcine mhlambe simusho ke igama ukuze nezihlobo zakhe nabangani bakhe babebona mhlambe bakwazi ukuthi bamthinte. Ubani igama sisi? Igama ukomothi ukuthi isibongo isasingihlula ukusibiza kodwa nje igama yokomothi ngazi matati ibongo nje kanjalo. Wayesebenza kephi? Esenlusha. Esenlusha kephi kabani? Sengikhohlwe igama lekhampani kodwa nje ngingakhomba mangase kuthiwa ngikhombe la wayekade ehlala khona nala wayekade esebenza khona. Uphinde abe nomuzi kephi? Wathi unomuzi eStenga eKakubi seLimpopo. uKhomotso? Yebo. Mfethu ke Khomotso ke angikwazi ukukhuluma ulimi lwakini yabo but ke uma ukuthi isiZulu uyasizwa oba vele phela uyasiza isiZulu nako wakwazi ukuthi uzibike entombini ekhuluma isiZulu na mhlambe ngicabanga ukuthi wawuyazi language ayikhulumayo wakhuluma ngesiZulu. Wayekhuluma ngesiZulu wayewumsuthu. Yebo ke uvele ke mfethu uvele mangabe ukuthi ke uyafika lo DVD yokuwena ukuthi mhlambe nangu usisi ke esizombona okule condition but ke nawe igama lakho liyathinteka mhlambe kungenzeka ukuthi uveleke ukwazi ukuthi umbone. So dadewethu odokotela sebeshilo bathi akukho abangakusiza ngakho. Basho njalo udokotela bathi akukho angisiza ngakho because ama-genes ami asidamage kakhulu yonke into emzimbeni yonke isidamagekile vele kula kwami because yakho yiwo vele ama-genes so naye akekho akangangisiza ngakho. Wakuphi lo dokotela sibesibhedlela? La kwaHlabisa. Ahlabisa? Yebo, so base bengenzela incwadi ukuthi kumele because batho ukuthi nanenhliziyo yami ivukele. So base bengenzela incwadi ukuthi kumele ngiphinde ngihambe ngiyokwenza i-check up kodwa into yangonyaka ozayo eNgwelezane mhla ka-27. Okay. Sizocela nje kwabezempilo siqale nje sikhuleke kuyena ke uMC of Health ngiqale kuminister phezulu ubaba Motsoaledi size ke noMC ke wesifundazwe sakithi la umama ke nomagugu na ku-HOD ke wawo umnyango ke umama uMsimango ukuthi if mhlambe le case ifinyelela kubona ngokwezempilo ingabe mhlambe ama options onke ababe ngakwazi mhlambe ukuthi ke bawabheke ngabe mhlambe sizoma yini ngeoption kadokotela oyedwa
bingeke mhlampe i-option ibe khona ukuthi udadewethu mhlampe ngokucabanga kwami ezothweleni ukuthi-ke akadluliswe mhlampe asiwe esibhedlela esikhulu ngapha koNkosi Chief Albert la khona-ke ingxube evange yodokotela abawochwepheshe bake nabo bayoyibheka le condition yakho ngoba siyafisa nathi ezisizwe ngoba ilokho esikwenza kakhulu ekuthuleni ukuthi-ke abantu noma bevela ngezifo ezahlukahlukene okwethu kusuke ukuthi-ke sizolela umuntu simcele usizo siphinde futhi sizoqwashisa nokufundisa-ke isizwe ngesifo esesisibonile nokuqwashisa ukuthi-ke abantu abavela kuthina singabacwasi singabasabi futhi sikwazi ukuthi sibanike i-support ngoba ukugula okusuke kukhona ukugula-ke kufana nemvula imvula mayinetha nophethe umbrella kuyenzeka athinteke ngeke sikwazi ukuthi makuqhubeka kuyobe sekukubani kusasa sikwazi ukuthi nakho ukugula osekukhona mhlambe nabangasilela mhlambe ukuthi-ke uma kuwukuthi i-condition abathi ngempela udokotela abayazi le eSouth Africa bake bayibone emazweni angaphandle kungaba sekuba yithuba ukuthi nawo umnyango wonke wezempilo eSouth Africa ukwazi ukuthi usisi-ke wenze ucwaningo ngayo ukuze-ke uzobe uswazi ukuthi kunesifo esikanje nathi sesikhona ngapha eSouth Africa ngoba kuthina sikhona isifo besikhona esisazisa ukuthi ingane uma ikhula bese iba nesimo somuntu omdala ngizolikhumbula igama lakho ibizwa ngokuthiwa yini but-ke akusona lesi ngoba-ke usisi usekhulile mdala yabo akuyena ukuthi mncane usakhula usebhekele leso simo sokuthi uyaguga but usemdala una-31 years usevele wamelwa isimo sokuthi-ke abe ugogo emzimbeni mangabe umbheka uma ungababheka nje noma wakhe ungazi ukuthi mhlampe-ke udade wabo noma mhlampe udade wabo omncane lo ngala kanti cha umama uzala indodakazi manje sengathi indodakazi uyena omama ozala nanguma wakhe ngale yabo yilokho esicelayo mhlampe eminyangweni ukuthi-ke mhlampe sethi isicelo-ke noma-ke singebani mhlampe siyokwenzeka sifike kubona bayikhonside i-case kadadewethu ukuthi mhlampe bangamthatha bamlethe ngoba siyakholwa phela zikhona izibhedlela ezinkulu eSouth Africa ngibaya lesi Nkosi Albert ngoba isona phela esinaso la kwi-province esiwu-number 1 ukuthi-ke ngempela konke kuye kuphoswe kusona ngoba isona esithenjiwe but-ke zikhona-ke ezinye iy'nkulu-ke nakogula abashoyo ukuthi-ke nakhona-ke lapho suke sekudidi-ke lonke lowo dokotela ngempela ukuthi uma ngabe uphume khona usuke kwaziwa ukuthi udlule ezandleni zochwepheshe bonke. Ngingacela dadewethu nawe ukuthi nje nansi eSouth Africa ilalele yonke nabantu-ke abalandela inhlangano Ithuleni ngoba bakhona ngobuningi babo laphana. Ngiyacela nje uzicele usizo dadewethu. Igama njengoba ngishilo uSinenhlahla Ngabakhoza. Ngithanda ukubonga iprogramu kaThuleni ukuthi befike beze la. Ngaqala ukugula ngo-2022 angena nje ukugula okungaqondakali njengoba senginjena nginey'nhlungu angilali nokuhamba angisakwazi. Bengicela ongakhona ukungisiza noma uba ningisize kulesi simo engibhekene naso. Mhlawumbe kuthiwa besintu bakhona bakwazi ukulapha ngicela bengisize uma ukuthi udinga i-medication odokotela bengicela ukuthi ningilaphe. Nokho-ke nanesimo phela siyabheda kodwa nje ngicela ningifake nesandla ningilekelele ningisize lokhu ukugula okungiphethe. Ngingabonga kakhulu uma ngase nifake isandla ngikwazi nami ukusinda ngibuyele esimeni sami ngikwazi ukuqhubeka nempilo ngoba nasi isimo sinzima. Nginomntwana omncane angikwazi ukumnakekela ngiyafisa ukumnakekela nginomuntu uma usekhulile naye edinga nafuze ngabe yimi engimnakekelayo kodwa uyena manje ewonaka mina. Ngiyacela sizwe sase-South Africa ukuthi ningisize kulokhu kugula engibhekene naso noma ubani onozwelo angisize Nkosi yami ngikwazi ukusizakala. Ngiyabonga ithuba. Yebo. South Africa njengoba-ke sifike lapha ekhaya-ke i-condition kadadewethu ayikho yinhle usewumuntu ohlale elele nje endlini ngaphakathi namanje befuneka singene simshuthile ngaphakathi sacela ukuthi no sicela ukuthi sizame usize naye ngaphandle but ukuze kwasebenza yona-ke i-team yami nomakhelwane-ke yakaThuleni ukuthi bakwazi ukuthi bamqukule bamlethela ngaphandle njengoba nje nibona ugogo ngale hleli ngale celeni ngempela akasenamandla ukuthi amqukule usewumuntu nje ohlala nje esembhedeni. Engingafisa ukuthi-ke uNkulunkulu-ke uma engasipha amandla noma sivezeleke umSamariya olungileyo mhlawumbe ongakwazi ukuthi-ke alekele noma mhlawumbe nange-wheelchair i-wheelchair unayo dadewethu ayikho mama alekele nange-wheelchair-ke mhlawumbe ukuthi-ke udadewethu-ke akwazi ukuphumela ngisho emnyango athule nanti ilanga because nelanga emzimbeni libalulekile. Wagcina ukuze emnyango sisa
angiphumi aphumi Yebo. ngiphuma ngoba ma ukuthi kunento kumele kuyenziwe Kuyahanjwa. ngingene emotweni siyakhona phela. Uyathanda ukuthi nawe uphume ushawe umoya emnyango? Yebo, ngiyayithanda umoya. Uma ngabe ufisa ukuyikhulula kwenzeka kanjani? Sebenzisa iphampasi. Uthwala ugogo. Umama kongiklinayo uma ukuthi bangilethe eklinikhi. Wona amaphampasi enele gogo nothenga ngani wathola kanjani? Asanda kusilethela eklinikhi nakhona amaningi. Yebo. Mhlawumbe phakathi kuba u-10. Uma kuphelile-ke ngiyayithulethela into engisuke ngiyigqokile. Mama-ke angiklina athathe ehambe eyowasha ngiphinde futhi ngigqoke okunye kanjalo. Usazi bani amaphampasi? Usize angazi mina kodwa nje makhulu wona ngoba ngicala la ngasebhedlela ngo-oversize. Ayakwazi ukuthola la ngaphandle uma ethengeka? Naye bayatholakala-ke ey'tolo ngiyohlala ngatholakala. Izinto ey'tholakala ngoba ngazi ngize ngwathenga bengiqala bese ngiwathule kabili eklinikhi. Okay. Uma uthi usawathole kabili okusho ukuthi ukugula kokuqale nini? 2021, 2022. But ubusakwazi ukuthi uye endlini encane uyikhulule ukuhambeka? Ngikwazi. Oh, yimanje sekuqala ukuthi kube nzima ngasakwazi ukuthi ukhululeke. Nzima yebo ngiqale ngonyaka odlule. Ngabe ngisakhona ukuhamba nhlobo cause iy'nhlungu bengibhedane ngezansi singibanje izinhlungu engingazazi. Like kwesinye isikhathi zimaze ngibambe iy'nhlungu mase y'phelile ngingasizwi isingezansi sami kube like engathi ngi-paralyze. Wagcina sekufaseka imisipha-ke lena bengilule kufanele. Mangisukuma la kube buhlungu sasukumeki singahluleka nokusukuma. Angisakhona ukulala iy'nhlungu zingiququdwa ubusuku bonke. Isikhathi asizwa philisi nje kunzima. Ngizwile laphana udadewenu eveza lapha kwi-voice note ukuthi usuwumuntu ophila ngamaphilisi ey'nhlungu. Sekuhlele kuthengwa-ke washilo ngegama ukuthi wona suwaphuza futhi kusekuseni futhi usuwaqedile. Cause iy'nhlungu ziyangibulala nje strong. Kwesinye isikhathi uma ukuthi zingibambe kakhulu kungizwakali mhlampe kudambe. Kwesinye isikhathi ungaphuze kuphela kuyadiphenda ukuthi iy'nhlungu ey'kanjani. Bese kuba khona enye into engiphumayo engathi isihlungu. Kubuhlungu nakho kungiphuma umzimba wonke. Lokho kungenze ngumapatipati kanje. Kungishiya amabala kube buhlungu nakhona ngingakhoni ukulala. Kuphuma noma ikuphi ngisho nasekhanda, enyaweni, yonke indawo ukhola ngaphumi khona. Kwesinye isikhathi kuphuma nje ngey'ndlela ey'ningi. Mabesho-ke okunye ngathi ihlungu, okunye like engathi ngingashwe yinto. Okunye kuphume kuwugqinsi, kuphuma nje ngendlela ey'hlukene kube buhlungu kulume ngingakhoni ukulala ebusuku. Umama angithobe angibekele amanzi afake usawoti ukuze kuthi ukudamba phela kancane ngikwazi ukuthola ubuthongo. Ma-ke futhi kwaqala phansi futhi kuyasuka lokho ngivuke ngihwayibhe ngikhala umama angibekele amanzi angithobe. Wona mdlalo nje odlalwayo loyo. Bese kuba-ke nje lamathi engawazi ukuthi awani engathi ngahlezi ngiphimisa njalo. Ngiphimisa njalo ngiphimisa ukuze kulamule khona ukulala. Nakhona kuyafana noma ngilela ngemvu isicamelo simanzi inte. Ngoba yayiphumela ngiwazi nje awuthi nje into engayiqonda kusiyona nje amathi anormal angazi ukwenza kufana. Ubani onethemba onefaith le kuba prophet? Uwena noma mhlawumbe abantu abathi ya kuba prophet? Nganginethemba ngoba ngibona ukuthi nabanye abantu uyakhona ukubasiza. Nanokuthi ngangifisa ukuthola kahle umnyombo kahle kuwona ukuthi kahle kwenzakalani kimi. Sengibahambile laba abamanga. Bathi nakhona futhi bayahluleka ukungilapha. Because umama engigcina ukuya kuye ugogo uNdlovu wathi abalangi ngeke beze bekhona ukungisiza. Because kwathiwa kwimithi yangaphandle. Lo muntu owenza lento lokwasetshenziswa umuthi wangaphandle. Abanye bathi umeqo manje angisazi ukuthi khona kuphi. Bekisiza izinto ey'ningi angazi ukuthi khona kuphi. Bathi
mabethi umeqo bebona hlobo luni lameqo lo labalishoyo yabo ngoba phela manje asho ukuthi uyabona nje babe akuyiwathi bangishaya ngomeqo ngakho nginey'nhlungu kangaka emzimbeni namalunga ami omzimba efadalala wabala nje washo ukuthi njengoba kuye kube buhlungu esifubeni kushise iwumeqo lo. hey Kwasho khona ukuthi lo mama owayekade naye ebonile ukuthi nginelumbu ngenxa yokuthi angikhoni ukuhamba wathi yena akasenawo amandla okubamba umuntu kumele ngifike nomuntu ozokwenza lo msebenzi loyo ukuze angilaphele leli lumbu leli. Kwasho khona ukuthi akekho-ke umuntu engamthola. mina angeke ngithini dadewethu because phela umuntu uma egula uyadinga usizo ke ngayo yonke indlela ukuze naye azigculise ukuthi-ke uyalithola usizo. Angeke-ke sithi mhlampe-ke ungaye la iya la noma ungaye ngala shona ngapha yabo kuwena nawe ukuthi-ke uzame ngazo zonke iy'ndlela kodwa-ke kule mina engimnje kuyona kakhulu le yodokotela ngithi yabo abathi ama-genes iyona engathi mina ngizocela kulona usizo kakhulu ukuthi-ke bakuthole mhlawumbe odokotela laba-ke inhlanganisela bake bayo-check-a nabo yabo uma kukuthi iyo ngempela yini le yama-genes eshiwo udokotela wala uhambe khona ngoba-ke kubona mhlawumbe angasenzela ucwaningo ngingazi-ke noma mhlawumbe-ke kubaprofethi kusangenzeka mhlawumbe ukuthi kurivezeke neskin sakho sibuyele sibe sendaweni ejwayelekile ngoba ngithe uma ngibona isithombe sakho nje ngakubona ukuthi nje usisi omuhle obesamusha nje yabo but-ke compare now usungaphiki ukuthi no yikho nathi sithe nje abantu abaningi bazothi mhlawumbe lento ekuthiwa i-AI isivela ey'khathini zamanje yabo bangafuni ukukholwa because khona phela kuthiwa uThomas lo efaka imini kuJesu uthi ufuna ufaka imini kuJesu bani angazi uThomas noma uPilato yabo abazofuna mhlawumbe ukuyibonela bona yikho sithe nje asize la ukuze-ke izwe lizobona ukuthi into esikhuluma ngayo nansi ikhona iyangempela yabo. No uma kukhona-ke mhlawumbe-ke abadingayo ukuthi-ke bafisa mhlawumbe ukuletha-ke usizo banganithola yaphi dadewethu nayo inamba yocingo engingayishiya noma Ikhona inamba ekhona sisebenzise inkinga ukuthi isividane yafa. ifoni Inamba leyo kodwa ngizoyifaka iSIM card yami le ukuthi isanda kufa. kufa iSIM card noma kufa ifoni? Kufa ifoni. Okay ngoba phela ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe-ke Kodwa ngingayisho inamba because ifoni yami le enye enkulu ifaka 2. okay Ikhiphi. ubanike ma Ithi 076 1000 995. Yona namba isitholakala kuyona leyo. iphinde ma 076 1000 995. bazothola bani? Bazothola uSinenhlahla Khoza Yebo noma bethole umama okuThembi Nhleko. yebo Ngoba kwesinye isikhathi ngiyaye ngibe nenkinga yokuthi izandla zingasebenzi noma kungakhulumeki mangibambeke kakhulu. Ukuthi bazothola yena umama. yebo mama wami ngiyacela nawe mama ucele nalo usizo kubantwana be-South Africa bonke nje ukuthi-ke basiphe usizo abangakwazi ukucela ngalo usizo naba ma ngicela ukukhuluma nabo naba nje ukhuluma lapha ma yehlisa isandla nje ma ukhuluma nje phamsizo naba lapha. Hayi badaba ngikhathazeke kakhulu ngalo mntwana. Lo mntwana lona ube usizo kumina ngoba bengingahlali naye behlala kobhuti bakhe eThekwini engakangena ukugula efunda. Ngabe ukude kabi nemfundo manje nje efunda naye ngoba beseyini ukhala efunda khona. Wafika la ngahlala naye ngihlalanga naye isikhathi esingakani. Fike la kunehlathi elikhulu lapho lisuka la lize lehlala. Ngendlela besebenza ngayo walibulala leli hlathi leli. Waliqeda walithi wahala wakhipha iy'nkuni ney'ngodi zakhona ezasebenza ahlala kulona. Ngahlala kamnandi kwaba kuhle wasebenza kodwa waseyihamba uqala umsebenzi senkusho. Wafike-ke watholwa yilokhu kugula esingazithi walithola kanjani njengoba esechazile okuze kube manje njengoba egula nje. Kodwa ngiyafisa ukucela usizo obangangisiza kule ngisizelele
akuphile naye avuka akwazi ukuhamba nokusebenza amandla sengiyakhathala sengeke ngithi ngiyamvusa ngikuthi okanye ngicishe ngiwe okanye ngigcine sengimdonsa ngesandla esisodwa lesi esinye sengibambelele ngaso phansi angisakwazi ukusukuma naye nengane ngapha esikoleni nange naye kade usenenkinga estrong akasakwazi nokuphuma ayithule yabona nje ngibe senkingeni eyisimangaliso amandla ngisenawo nami nginemlenze la edonseka imisipha kungavumani uma ngihamba nje ngiyokhama lapha nasemnyango lapha ezansi hambe sengimile la no-5 lithanyana ngize ngime noma ka-4 phethe u-5 lithanyana mabili manje-ke sebengihlula behlula bo-5 litha sengiyeke ngisizwe nokumfanyana wakhe lokuna-8 kusesikoleni seke kuqeke lezi ipapa kulezi ipapa izolo nje bengisizwe lo mfana okhona la ekhaya Yebo. engithuthela-ke lezi ipapa kuwe engithuthele sengiyengibacela la ngithi ngicela abanye bafuna imali bayakhokha yona lena ehambayo yona lena engingenela yona lena ngisiza ngalo mntwana nami futhi engiziphilisa ngayo futhi angazi ngihluleka nokuthi ngachaza ngithini ngivuke ebusuku ngizwela amakhaza nginezinto lapha ezandleni ezingiphumayo lezi ziyatshutshumba makumakhaza manje kuzofanele ukuthi ngiyombamba lona ngiphathe namanzi abandayo angizwani nawo ayangilimaza ngingenisela amakhaza emzimbeni ngibe yinkinga nje ngiyinkinga mina nje ngingedwa nje ngiyinkinga ngendlela esimangaliso uyinkinga yena kimina ngiyinkinga-ke mina nje ngingazi ukuthi ngizokwenzani Yebo. ngisazi ukuthi ngizokwenza njani ngiyahluleka ukusebenza engeke ngizongifisa ukuthi kube kuthiwa nginemandla ngabe sengiyifunele nomuntu ozongisiza ngithi ngiyabuka nalapha nangahle ngimcele ngimtazi ongisiza ngithola ukuthi la akunabantu nje aba-right abangangisiza engibabonayo engibazile Yebo. abantu abakhonza uphuzi Yebo. No, asithembe mama, nami ngiyakhuleka ne-South Africa, ngiyacela nje ukuthi thoba ebukhosini bakithi la kaMkhwanazi ngikhuleke nje enkosini Ndabezitha ngicele ngikhonzela nje i-wheelchair nokudla kuleli khaya leli. yebo nokudla nje Ngiyakhuleka nje Ndabezitha, ngiyakhuleka ukuthi nginakho-ke sengishawa isikhathi noma ngifika lapha seThekwini ngizama ukuthi Ndabezitha ngimthinte ocingweni ngiphinde ngikhuleke futhi nakosomabhizinisi nakubantu-ke bala eMtuba ngoba thina-ke sisukela lela sisuka khona eThekwini but sibizelwe usizi lwangapha eMtuba-ke sithe asizeke isekhaya-ke izwe lakithi leli-ke yikho ngithi angikhonze enkosini yakithi kaMkhwanazi nomkhandlu wonke wayo kanye nosomabhizinisi ukuthi-ke ngiyacela nje ukuthi umusa ongathi ungehlela kuleli khaya-ke bathole mhlampe-ke i-wheelchair udadewethu akwazi nokuphuma-ke around egcekeni athomele ilanga la akwazi nokuthi-ke ashawe umoya kuphinde-ke kube-ke ukubamba-ke okuya ngasethunjini ngoba njengoba echaza nje umama ukuthi isimo sinzima la njengoba ekhala nje ngamanzi ukuthi amanzi wakha le ngo-5 litre but-ke angeke sithi mhlawumbe sesicela-ke isandla nengalo yonke ngoba kahle kahle uyabona ukuthi bayabantu afuna ngabe banojojo nabo lapha ekhaya ukuthi angwazi-ke amanzi service delivery la ukuthi ngokomkhandlu ngabe mhlawumbe ayasaplayeka la kodwa ngilibonile ipayipi kuloya muzi umakhelwane ungena kuJojo laphana mayafika noma eney'nsuku lolo suku nakhona ayaphuma okusho ukuthi nani uma ningathola uJojo nila kungaba lula mani. sizakala kakhulu Yebo, ngiyakhuleka nje kakhulu ukubona bonke-ke abazothi babone udaba likadadewethu-ke bakwazi ukuthi bathinteke nama-hardware nje nosomabhizinisi bonke bala endaweni ukuthi nasi siga umuga ovela la ongajwayelekile osethusayo-ke ukuthi nani uma niseduze nithinteka nivele nizobona ukuthi-ke ikuphi-ke engingakwazi ukuthi nilule isandla ngakho kuleli gcekela lapha ekhaya. Dadewethu angazi noma kusekhona mhlawumbe ufisa ukusho ukuvala. Ngicela lona nje usizo ngikwazi ukululama nami ngibe right. Sizakale nje nangakho konke osekubalile. Yebo ma. Yebo. Uma uye lapha eklinikhi yena isibhedlela eklinikhi abakwenza ifizo. Eklinikhi ngigcine ngasayi ngoba vele sekuyizinhlungu into engihluphayo. Sekuyikho nje lokhu nje amaphilisi. Okay. Nakho ukuthi phela sengaba nje. Yebo. Kanti futhi nokuya eklinikhi ukude kudinga ukuthi kumele ngiqashe imoto uma ngiyakhona. Asikhoni ukuafoda lo mali yemoto futhi. Because ngabe kuthiwa ngiyele eklinikhi inhlungu.
yebo angikushayela umthetho namanje babe ngisho ukuthi lama ugula uhamba ulibheke usizo noma ngabe-ke kodwa-ke ngathi mhlampe-ke awukunciphisa nanokufuna nihambe abaprofethi labani bashoyo ngoba imali le oyinikwa uhulumeni ukuthi ninayekele ila khona echitheka khona uphinde ungalitholi futhi usizo uthola lokho ukuthi uthelwa njengamafutha uwashoyo la uphinde futhi ungasizakali yabo le mali le esuke isimoshekile ngopetrol kiwa lapho awulitholi usizo futhi ngayo imali kanti ngakwazi ukuthi yenze izidingo zakho lezo eyinikelwa uhulumeni yebo nami isikhathi ngigcine ngabe ngisazi ukuthi kahle kahle kumele ngenze njani angifuni ukuqamba amanga ngoba njengoba ngikade ngiye esibhedlela inkinga yami straight kuyona yona ingatholakali manje ngigcine ngabe ngisazi ukuthi kahle kahle kanti khona kuphi okuyikhona khona ikhona kuphi okuyikho noma kumele ngikwenze manje-ke ngifika angazi manje mama uhamba naso ngathi udadewenu noma mhlawumbe niyalingana niyalamana ngiyabona nami Nkosi yami ngivele waphela umntana omncane 31 years eba mina ngina 70 una 70 nama yena 31 years Nkulunkulu siyacela nje ukuthi-ke asiveze umusa uma kukhona-ke uNkulunkulu-ke asangamenzela udadewethu nomndeni lapha ekhaya siyacela nje ngiyabonga nje ukuthi-ke nami sesihambe safika lapha ekhaya ngosicelo seni asithembe ukuthi-ke mhlawumbe kukhona okuzovela okungenza mhlawumbe umehluko-ke lapha ekhaya nasempilweni kadadewethu yebo South Africa nakho ukudaba besizele ngapha-ke leli gceke lapha ekhaya-ke usizi-ke lokugula-ke ndodakazi wakhona lapha ekhaya-ke osekulesi simo asekusona sokuthi usevele nje waba nomzimba womuntu omdala kanti nje umncane dadewethu sasebusheni 31 years but-ke ukugula sekumenza ukuthi-ke abe umuntu ongazuthi mdala siyalicela-ke usizo noma kephi lapha nikhona ngey'ndawo-ke kulaba abayothinteka bakwazi ukuthi-ke bamthinte-ke usisi bakwazi ukuthi-ke balule lokhu abangakwazi ukuthi balekele ngakho mina-ke Duduza kaMkhwanazi ngiphinde futhi ngimcela ukuthi ningakhohlwa ngiyacela ukuthi niye ngale niyongena kuleli page elithi-ke abantu bayagula ngoba-ke lezi zitori zabantu abaza ngezifo ezikanje sizozifaka khona lesi mhlampe ngingathi mhlampe sokugcina nisibona ngapha kaThuleni TV esilandelayo sesiyongena ngale bakhona-ke sibonge kwasebekhona already ngale sebesubscribe asibakhohliwe sikhona nje iy'tori sayihambela ukuthi-ke siyayiqoqa zizoqala zibe zingena South Africa-ke sicela nje ukuthi simukele umfethu-ke omakhelwane bakhona la kudadewethu-ke lo esizombona-ke onesimo sokuthi usevele umzimba wakhe wathatha isimo sokuba mdala kunaye ngokweminyaka kodwa yena ebemncane umfethu-ke uyena-ke ugogo kade esho ukuthi uyabasiza ngokubakhela namazwi ngokubalekelela namanje nje basifikile nje ukuze kacela yena umfethu womakhelwane yena ubafu ukuthi-ke azolekelela ukubamba udadewethu ukumletha emnyango aphinde futhi bambuyisele embhedeni sengithi ake sithole nje ngempela because siyazi abantu abaningi baye bangakholwa bacabanga ukuthi-ke kudlalwa igesho ukuthi-ke bona njengomakhelwane bayamazi udadewethu esesebusheni bakhe namanje ukuthi isimo esikanje bona bathini njengomakhelwane mnewethu kuyamukela bafa Yebo ngiyaphila bhuti. Ngiyaphila mfaka bani? Ulihle kwaNkunzi. Hayi mina bangizothuleleni mina. Yebo. Angazi uyamazi thuleleni? Ake ngizwe ngawuthuleleni. Hayi uyena uhlelo namhlanje? Yebo umkhwanayo. Imini impela. Yebo. Angathi nakhele thina la. Hayi nathi sakhelene impela. Inkosi yethu impela la. Hayi impela siyabonga mnewethu. Bafo size lapha ekhaya mfethu. Ungathini wakho kuPaul odadewethu uyamazi la? Yebo ngiyamazi kakhulu sineyabe kuyintombi impela egcwele enhle nje yabona nje fika esezohlala nogogo esezohlala nomama wakhe nje ugogo la esuka eThekwini yebo uqinisile ugogo nje akwakuyintombi ekhuthele isebenza nje ihesha yonke le ndawo lena cleaner wasethola itoko emsebenzini lusha la khona indawo la eduze yabelungu enama restaurant ayi kwaqala lapho ke ukugula kwakhe
Hayi usegulile yena impela ngifuna ukuqamba amanga. Ushintshe isimo phambi kwena. Awushintshile kumbona nje isikhumba kwashintsha. Ekhala nanokuthi wangathi khona into ehamba la kuyena like inyoka. Ngathi like ilumba. Yebo. Hayi yena ugulile impela. Into engiyibonayo mina enye nalaba abantu bamanga hayi abamniki usizo mina into engiyibonayo abantu kuthiwa bayabona. Phela sethenza imali lapho mfethu. Sethenza inyoka. Yabona nje futhi ngikhala nangale ukuthi bamgcweba amafutha. Yabona 300 3000 solo wahamba nje. Ngiyococwa ngamafutha. Angibanga Kodwa usiza akatholanga. Inhlobo wona amafutha uteli noma yini? Into njalo impela yabona ukuthi wagcina engasizakalanga emalini engaka. Hey bafethu yazi. Hayi nisegulile baba Mkhwanazi usegulile kakhulu. Yabona nje le angcono ukuthi nabantu bakubona lokho uyabona ekuhlungu lento kodwa asisho ukuthi yibo labantu bangaphandle kodwa nakho kunobungozi nakho lokho abantu uyayibona ukuthi ilumba kahle kahle. Yes iyathusa ayikholakali yikho nje ngisho ngithi abantu abaningi ezobathusa abacabanga ukuthi mhlawumbe kudlalwa ikeshi into zo AI yikho sithe asize nathi ukuze babone ukuthi into ereality lesikhuluma akona banga ngoba amafoni asenza imigilongane eminingi leyo ngana bebona ukuthi aphinde eqamba amanga amafoni. Yes yabona ukushintsha komuntu njengoba ngingaka nje sengavele ngishintshile ngithatha isimo sokuba umkhulu nje yabo ngingaka kumuntu ongaziyo osengibona ngabona impela uyagula but umuntu okude ngathi hayi kuyadlala kuyazenziswa benzela imali laba bantu kulukhuni mfethu hayi kunzima la ekhaphuta ngifuna uqamba amanga baba Mkhwanazi kunzima kakhulu uyagula usine ugulile impela kuphinde kube kubi ke abantu abazithatha lokho kusabisayo yabona nje mfethu omunye umuntu nje ngasaba onganathi isibindi nje kubuhlungu ngamezwe phinde ke amosha imali kubantu abangamniki usizo yebo le mali ayinika uhulumeni ukuthi ayinakekele bese ngoba uthi ufuna ukuthola usizo yena uthi uyodlula phambili ngoba phela kubhekwa le nakuba prophet phela bakuyakhokhwa ngoba phela kuyimali nakhona aba prophet nabasebeze ngemali nawo kuyakhokhwa yabona nami ngiyakhumbula nje khona ngamaphelezela kudala 2016 khona umprofeti wayethi ukhona uthi umprofeti wathi yebo owala eMtuba yebo futhi ke bangiqasheke ngemoto ukuthi angibadrivele ngibalethe labo hayi ngifike ngipakeke la bangeneke ufice impela kugcwele kulindiwe lapha ngoba kwaqalwa ngabo bona la bangihlele emotweni bangena bathi bambona lo mprofeti yabo kuthiwa hayi abasuke eThekwini aqalwe ngabe yabo ngoba basheshe babuye ngihlelike emotweni la yabo siyalela nje red babuyeke after hour yabo babuye baphethe amanzi awu5 liter asethandazele mabele bese bephetha ngazi yomafutha ngathi ibhodlela elincane lingaka elinamafutha nayagcotshwayo angithi yabo bangane emoto ngithi mina benzele lokhu bathi bezele lokhu angithi yabo malini hayi bayisho imali yabo ingaphezulu kale ikhokhosisi ukudrive eqashe imoto yale babekhiphe bona ke u15000 yabo amanzi aba15000 nalokho bangithi lento ngayinuka uyayibona ukuthi ucooking oil kodwa ke ogcogcozwe nani ne perfume yawe perfume le yabo cooking oil yabo because lento amabeyikhipha ngithi mawuyidla esikhumbeni ngithi nayo cooking oil lo ngithi yabo ufakwe nomuse ne perfume kwathiwa nje conje kuthiwa ke bayagcoba ke ngithi yabo uyageza kuseni bese yagcoba ke agcobe khona ebusweni yabo izovula ke inhlanhla yabo ngiyababuza ke ngithi mina bafethu from eThekwini njengoba niqashe mina nangiletheka la imali ngiqashe ngayo plus 15000 walamanzi kamfundi namanzi nje lawa ahluke phela amanzi alengangena esitolo ngiwathenga yabo ngiwabeke mina umkhuleko nje ngithandazela but ke uma umqondo mfethu ngoba le bafethu yabona ukuthobela komqondo sibaningi sithobule izinto ezingafani esikholela kuzona yebo ngokwengqondo umuntu masebheke lapha ngeke kumjike futhi yabo omunye ubona lethu ukuthi hawo kanti la bekudlalwa ngami scam lesa ngithi yabo kodwa imali silahlekile siyambile imali ayibuyi angithi yabo mina nje engifisa baba Mkhwanazi ukuthi asizakala usinenge ngempela baba Mkhwanazi njengoba dusho na ukuthi uzubala nomama labaphethe ibhedlela ukuthi bengayiswa kobani ezinye ibhedlela ezinkulu mhlawumbe khona umzamo abangamzama wona ikhona angibeke nje kanje njengoba sila South Africa ngifuna ngikusho netharali yabo ukuza kwethu nathi uzasikwazi ukuthi sibe namandla ukuthi size la sixhaswe udokotela uFajal oyi-homeopath practitioner olapha nje ngamakhambi esintu uthatha isihlahla lesi nibona kukota phela lesi angithi kwagaya amahlamvu noma impande zakhona
ziphume zibe yiphilisi noma mhlambe zibe-ke amanzi ukuthi uyiphuza ukuthi usuyiphuza isiyamanzi Isingamanzi. noma ifake ibe yi-T-Bags babizwa ngokuthi inkampani yabo-ke Indalo Enhle Herbs and Beyond. Oh ngiyayazi lo nkampani. Iyona impela-ke njengoba siyila nje nisibona siyilana ngabo yabo. Yeah. But-ke abashongo ukuthi sithi khona isomlapha ngakho usisi ngoba bengeke baqamba amanga isimo bayasibona ukuthi isimo sinjani. Hayi sinzima kakhulu Ukuthi noma benawo lamaphilisi amakhambi abo but-ke abanayo into abathi hayi phathani lokhu sifuna mhlawumbe ukuyimakethe sikwazi ukureverse isimo sikasi sabuyela abe musha ngiyabo. Ubani Nicodemus wathi ubani othi ngizalwe ngibe musha ngazi amakhulu ayacula kanti lamakhulu khona ingoma enjalo kuthiwa nje iBhayibheli ngizalwa ngibe musha. But bakwazi ukuthi esandleni sabo bafake ephaketheni bathi nawo petrol hambani niyombona udadewethu ogulayo yabo ukuze akwazi ukuthi athole usizo. Yikho ngithi nje ngicela kwabezempilo nabasilekelele nabo ukuze bezokwazi ukuthi benze ucwaningo ngale condition kasisi ukuze izongena emabhukwini abo ukuthi South Africa sibe nesifo mokwe sokuqala uma sasikhona bazosisho sikwazi ukufundisa abantu ngaso ukuthi sekukhona isifo esinje. Kodwa nalolu enye indaba engithanda yayi nayo ubhuti lo uthi waseLimpopo ukuthi wambatha naye ingubo. Naye ngiyayithanda le ukuthi naye abonakale naye ubhuti mhlawumbe unalo ulwazi. Impela angithi-ke manje. Uqamba amanga umoya wami uyangiholela kulokho. Serious angisho kabi baba uMkhwanazi kodwa-ke unalo nawo ulwazi. Unalo ulwazi. Angikusoli impela mina ngithi mhlawumbe ngingene la ngeqaleni mhlawumbe ngingene la ekhaya. Kade ngisebenza sengena la ekhaya. Mhlawumbe ngithole nangu usisi lo ngenza isibonelo nangu uMaZulu. Yeah. Ngithole nangu uMaZulu simbatha ingubo. Awu kuyahamba mhlawumbe kade agcina ungibatha umuntu nengubo. Kuyahamba. Sengiba nale nkinga engaka ngibona ngapha phambili sengathi kuyashintsha. Ngibona isikhumba siyashintsha. Yabona mnewethu. Iyakhuluma leyo nto. Mina sengaphila esimeni sokuthi ngempela baba uMkhwanazi. Sifamba sengaphila esimeni sokuthi ngiyabathanda bahle abantu besimame ngibabuka laphana. Mhlawumbe nabo ngithi yabo. But kodwa mase kufuneka ngithi ngithiya kuyokwembatha. Hayi impela uNkulunkulu. Mhlawumbe sebazi bangibize mhlawumbe ngalabantu abashodisayo siyibutho lelesilo ngithi yabo. Because izinto esengizibonile la zabantu betapa amakhekhe babuye sebevuvukele betelwe izinyosi abayifice lapha emgedini. Alami ngikhuluma ngoba bakhona engibazi yaba kanjalo-ke. Yabo izimo ezenza ukuthi nami ngibone ukuthi yabona ngisathembi lutho. Ikakhulukazi-ke futhi izwe lethu njengoba nje kugcwele abantu bakwamanye amazwe abafethu. Sithi siyabacwasa kodwa. Yes yabo. Uma kugange abethu nabo ngale bakhona abagangile. Izinto sesizibonile lezi zikhulunywa amalumbo. Siyazibona phela ayizikhona mfethu ukuthi phela ngoba nakho ngokwezempilo bona baye bakhole kokunye kuma scientific ngithi yabo bangakhola ngokwethu. Ebhedlela. Ukuthakatha kukhona bafethu mina ngithi nosisi kumanje usesibhedlela. Kukhona ukuthakatha baba. Nangu lo obe nenkinga yokuthi uphuma iminenge ngaphansi. Yo. Ungena esibhedlela izolo. Nansi ivoice note yakhe mhlawumbe ngabe sengathi-ke abantu sebazi ukuthi inganekwane ngifuna ukuzizwa ukuthi wenziwe lo muntu ilungu uphuma umneke ngaphansi. Okhala ngokuthi naye kunothandiweyo wakho wamenza lokho. Nansi ivoice note. Usuke ethi uyakulayo omunye umuntu manje ngithandana othandweni mase nihlukana. Nansi ivoice note kasisi. Sawubona babuthulanade. Ukhuluma nobaba lo. Uyamuzwa uyakhala lo sisi. Ngiyayitshela ukuthi usesibhedlela. Ngingena namhlanje ekuseni. Ngivele nomboya. Athi ngivele ngahlekisa nasendlini. Bangangichazelile ukuthi ngoba manje bangishaya ekhanda seyimane care abafethi. So ngivele ngahlekisa. Ngivele nomboya ngivele bangilalisa ngila esibhedlela ngila eThekwini Hospital. Abadlali isize likhulekise bamtholele. Khulekise kusema. Ngiphumile esibhedlela. Inkinga esibhekana nazo ekathuleleni. Yikho-ke njengoba ngithi yabona manje basesibhedlela. eThekwini. But nabo they will never address the issue ukuthi kuphuma iminenge ngaphansi. Ofithi nakubona kungaze mhlawumbe inganekwane but into ekhona. Not iminenge kuphela nanezimpethu. Siphuma ngaphansi ke. Ihlathamisa umzimba lento. So ke asazi kodokotela ukuthi ba-interpret abathini lokho. Yikho ngithi nje mina angikhathali noma ngafunda ubodokotela phezulu kwabanye odokotela but i-scientist yase-Afrika yama-witchcraft
nithini abathakathi abakhunkula yemithi yayivele ikhona ngisho kudala emandulo kudala yabo kunabantu abakwazi ukuthi badumise izulu bashaya abantu ngezulu bashaya abantu ngezithroke bese yabo uhlangothi umuntu uza ngapha encwadini yabo yokufunda ke bazo-interpreta ngenye indlela ngithi yabo but nabo maba abantu abamnyama befundile sebehleleza bahlelezona bayazi ukuthi lesikhuluma ngayo ikhona ngala yebo but ukuthi incwadi zabo neziqu zabo phela zithi ke abavale lo mnyango bakhoyele kulo yikho ngithi kudadewethu ke naye ke nawe mfethu njengoba usho ukuthi ke insizwa le yaselisuthu ayingarula off yabo hayi impela nami hayi ngisho njalo impela hayi ngiyakhala nangaye angisho ukuthi uyena nje kodwa sengisho ukuthi naye uma kuwumuntu ophilayo mfethu uma kuwumuntu ophilayo ngempela ngoba sesahamba nabantu abangasekho emhlabeni bakhona ba-exista bakhona sihamba nabo emhlaba but ngihlale nawe kanje kanti angazi ukuthi ngihleli yabo hayi khona iyavuka le moya babe khona abantu yabo hayi khona ikhona into enjalo-ke impela ayikhona impela asithembe ukuthi ukhona umfethu uyaphila uma ngabe kuwukuthi ngempela uyena okwenza kanje nowenziwa akavele phela nabamaziyo nabasene-contact naye umshilo dadewethu igama owayesebenza la nomuzi Stenge esebenza la esenlusha yes siyacela ukuthi avele uthi igama lakhe angisalizwa kahle kodwa nje ushilo dadewethu angisazi nami kona libheke ngapha uma kuwumuntu kodwa ophilayo ngoba ayi bafethu kunzima ngeke ngithini hayi bona bayenza abantu bangaphandle lemkhulungano weshow njengoma isister nje lo ivoice note yakhe engizwa lokuphuma imneke ngezansi into engiyaziyo kubantu baseNigeria ngiyaxoxa ukubeka kanjalo bebekwenza lokho kulamantombazane ama-2000 lawathanda imali sothi udlala nomuntu yabona nje yikho nje asindlela umona bodadewethu ngoba nakho singenamali nami-ke ngisho kanjalo omane niqaphe bodadewethu ngoba nizosala nathi kade ngiyala nje umshana wami nje namla ngoba ngikhuluma nje ngifuna noma ngoba ngikhuluma nje ayibone lento ayizwe kade ngimyala ngimtshela ngabe lokhu uthanda izinto ufica into esiyi-right ufica umuntu esenemoto e-right awuyazi lento ethi qhamukabi niyosala nathi yabo sethi kani ukuthanda abantu bangaphandle nje mchazela abantu abananayo enibona umuntu enayo yonke into nani izinsizwa anogawula nibheke esikhathini samanje ya khona kunjalo impela washo umfo kadikadika iphofu lathi anogawula nibheke ngoba kubi cha mfethu mnewethu asibonge nje mfethu nesike sakho njengomakhelwane kuthiwa athanda komakhelwane akho njengoba usithanda wena lisho njalo impela iBhayibheli angibonga umsa wakho nje mfethu uqhubeka usibonga iqiniso leni njengothuleleni yebo baba yabo uthi nivele nje la ekhaya sizobona usinene ogogo ayisimo sibi lana ngiyabonga nje kakhulu nanokuthi phela funa nawe kusasa nami kuyoba ngami lana nangengane into ungayibuki kude into ibukele nakuwe eduze njengokufa baba mkhwanazi sonke lengubo sempatho ngajabule bona kushona kamakhelwane kodwa kusasa litende lithi malisuka lapha olazi leyo mali number 1 eshaya khona baba mkhwanazi ubona ngathi la kusahamba kahle njalo alikaze lingaphumi ngolesihlanu kuthiwe nje akushonanga umuntu hayi lisuke lizophuma yebo baba ukuthi liyo makephi ke suke singazi manje noma makhelwane ubuyela umuntu egula kuba ngathi uyajabula lonto ayikho right no mfethu asibonge nomsa wakhe asibonge hayi kubonga mina baba mkhwanazi ne-team yakhe akathuleleni yebo hawu uNkulunkulu wami awushembe muhle ngiyaphiwa Nkosi yami isivuno phela baba mkhwanazi kodwa phela ngiyabuswa la kamthane emntumba gogo uzojabula kodwa phela ngaka ezweni lakithi sileke la ihlahle zu3 niyabona ezweni lakithi bakhona bukani ezweni lakithi linothe kanjani bukani nothile la uyabona eThekwini khona abantu abawudetha lapha eDurban North ePick n Pay High yabo utheso ngaka bathi 350 voluka lonto idayisa labelungu la eselusha kanjalo phela nabo bami lapha ePick n Pay High phela abantu zabelungu nathi bukani nje ezweni lakithi kuyabuswa ke lana ugcwele zonke izihlahla lezi hayi ngeke indaba ezitha ngiyabuya ngeke awubuye mfana azongisikela inxiwa ngeke indaba ezitha ngiyakhona ama-site akhona la khona ubanana lana baba mkhwanazi kuvuma ubanana la kuvuma umoba ayikho into engavumi nami ngibe nesithembu abafazi ngapha nangapha mina-ke Mduduza Mkhwanazi egameni lenhlangano Ithuleleni kanye ne-team yonke ngaphansi kwesihloko sithi abantu bayagula ngiyabonga nisale kahle emakhaya